order, ma'am? Yes, just orange juice and red wine, please. Okay, orange juice and regret. Okay. Here you go. Thank you. Great. Okay. Oh, sorry, I'm delayed, and yes, we my extra classes. And message I could Khululeka nje ukhona ngofika mntana. Oh. Auntie, ndinawe cha ake kuthanda. Beningathi ngaloo ndlela auntie. Yes auntie. Beningathanda uqolisa nalanto endiyenzileyo nontando. Ngicela ukuxolisa nolwazi. Seyidlulile yonke le nto. By the way, today it's mother and daughter vibe. Let's drink to that. Stress. Let's drink. Drink nolwazi. Sela. She said. Yes, that's my girl. You doing right? Yazi nolwazi wena nomamakho ndinibekile nafika nje nenza ijentisi emzini wami. uSophia uthathe umlilo. Ndathula ndakhamisa. And umakhulu wakho ufuna ucontrol everything emzini wami. And you wenze ukugqibela uzolala nontando. Yabona untando ngomntanami and izokwenza noba into project. Why do you have to seduce him? Nolwazi man, rest in peace. Ulala ngoxolo ntombi. Abi, ndiyakuva ne kodwa usho ngayo yonke lento le. Yazi, sabawujamela ngiyabuya manje. Bese ngizilungisa yonke le ndaba. Ngiyabuya manje. Sophia! Jama kancane. Sophia, usithatha phela isibindi sokhuluma nodine ngendlela ufuna ngawo. Kwenzeni? Awuthule wena, angikhulumi nawe. Sophia, usithatha phela isibindi lesi. Khawuthethe udliwa yintoni kahle kahle. Sophia, kubani indoda le ndlela? Ngimi noma nguwe. Sithando sami khawuhlisa umoya. Uthethe wajama kancane wena. Jonga ke apha ndingonomhlanga lokhwela uzihlekela kuyo. Awuzuthetha noba kanjani kuyo. Awuzilandela amantombi singawazi le ubuye uzozixela ukuthi uyindoda kuyo. Awuzuthetha noba yintoni kuyo. Lalela Sophia. Ngiyabona ngathi wenza iphutha elimbi kabi. Nokushada nomuntu ongamthembiko. Yazi. Sonke lesikhathi bengithi ngiyakuthemba wena. Futhi bengithi ngiyakwazi. Kodwa ngiyabona ukuthi hayi ayikho into engiyazi ngawo. Ngicela usixelele nje ukuthi udliwa yintoni kahle kahle. Eyona nto eyabangela ngabe uzosithathela umfazi wesithathu. Umfazi wesithathu ngeke mina. Dinawo. Ngifuna ningizwe ningizwisise nobabili so. Yabona Dinawo. Umngani wami. Sokela kudala sesebancane. Futhi udinga uncedo lwami. Sokela namhlanje uzohlala nathi la endlini. Nangabe ukhona nenkinga ngisabayizela ngaphambili akhulume naye. Hayi mama. Inkinga vele. Inkinga ngeke ngeke lento. Dinawo. Ngibona indawo yakho yokulala. Wena uzodela ngawe le.
Look, sesinamhlanga. Ngiyaxolisa ngoba uVSK wandizisa apha engaxelelanga mhlawumbe kumele ngathi nawe uqala kodwa uxolisa kanjani? Uxolisa into okuzama umosha umshado wami okanye uxolisa into uzofika uzohlala endlini yami. Ungakhani nithethe nami. Ayikho njalo yonke into leyo. Ndiyayazi ba mhlawumbe umyeni wakho awumthembi kodwa ngicela uthembe nake. Mina ndiyazazi futhi ndiyahlonipha. Ayikho into endidibanisa noV. Mina singabangani nje qha. Xa ingekho into ekudibanisa noV, ngicela usihambele endlini yethu, udelete inamba zendoda yethu, uphume endlini yethu. Yo, anginalo ixesha labafazi amanqwanqwako. I'm not doing this not today. Jonga ntombazana. Onelakhi ngoba khona lo mfazi. If bekuthiwa uvuyana ngowakho wedwa benzoyitya indoda yakho. And ayikho into ubuzoyenza ngalonto. So, namhlanje. Weyiva le ntombazana uthi mmamele nje kahle ukuthi uthini. Yazi Sophie, uvuyana ngumyeni wami. Not wethu. Yakumla ndiqala and babe ndingubo benza uqala ndiguqe ndihloniphe le ntombazana because umfazi wesi-3 kavuyana. Uyazivumela into ezingabhadlanga ntombazana. Mahlo. Nkosikazi ngazi kahle ukuthi yonke lento oyenzileyo ayiphathanga kuhle. Kodwa benginganachoice Mahlo. Yabona unileyo ngikhule naye Mahlo futhi umngani wami. Bengizomela ngimncede na kanjani. So awucinganga uba mawuqala uthi nami mabheni ngayo yonke le nto. Uyathanda ngibona ngihlukumezekile na? Nkosikazi lalela. Yonke le ndaba isingendlela ocabanga ngayo. Ngisawa ungiphi ithuba khe ngicacise ukuthi kwenzakaleni. Intwana ofuna ukucacisa. Yazi mina honestly I'm tired. Ndidinga ukumamela, ndidinga ukuthetha, ndidinga ukucacisela yonke into. I'm tired of everything. Ndidinga nalo mtshato. Madla mutsho uthini? Yes, Mahlo. Yes. Akanalutho lo muntu lo ufuna attention yakho. Sophia. Awuthule man. Ntana nodana. Angathi ungakhona ukulala ngapha. Nento kusuka ubodwa nje phela. Time. Mina ngale. Bye. Ngoba wenze njani? Why time? Ntana uthini kimi wena? Time angizama ukusho la ukuthi asikisi angeke ngikwazi. What if lezi zinto lezi zimkhalisayo zizojampela yini? No, it's fine, V. Dakhona. La Dineo. Yabona nalo. Umthwalo wami Dineo. Yonke into eyenzeka lapha phezulu kwakho. Ngizomela ngiqinisekise ukuthi ngiyakufikela. Ngiyazi ukuthi kuzomela ngilale nawe ngapha. Ayikho enye indlela. Ngizaba ubuyelele. Sondela. Sophia, ngizaba ungivalile iminyango nophonda. Andindawo ngilala lapha. Andindawo nami ngizolala lapha. Ma. So, lo sesi lo ufuna ukutshela ukuthi uyoba unkosikazi kababa wesithathu. Ntando, ngiyacela. Andifuni ukuva lonto kwakho. Ufuna ukuthi ndiyakwazi uzothi I told you so. Ufuna ukutshela. Mama mina ngifisa ukwazi la ukuthi ubekezele isikhathi esingaka kungani like wenzakaleni ma vele ngani uphuma kuyo lento leyo. Ntando, I'm scared. Ndiyoyika ushiyo babakho. I can't imagine my life without Uvuyana. Uvuyana indoda yokuqala engiqala naye and ayikho enye indoda endiyaziyo ngaphandle Uvuyana. Imagine angikwazi ukucabanga uba xa sendihlangana nenye indoda futhi. Hayi ma, in life it's not about ukuthi uthole enye indoda.
ungazicalela impilo yakho uyi-one nje without indoda. I mean unezinto zakho, you have your own money. Yini yena ukuthi ungayifuna mali? Yawisho intando yokulula ngohlobo yazingane. Ba ngiyazi ukuthi khona manje akusilule ukuthi ungathatha isinqumo, but engakutshela khona ukuthi ubaba uVuyani akathathi serious futhi akakuhloniphi nje njengonkosikazi wakhe. Ngiyibona leyo nto. Ubaba makabona wena ubona umuntu wesifazane o-desperate for uthando nomendo. So mina ngakutshela khona manje ukuthi whatever decision ufuna ukuyithatha ngizokusupport.